Thokozani bogogo nomkhulu wegama Vusi Mabunda. Umhlaba uMabunda omuhle akaqala umuntu ubheka bonke abamcalayo. Igojwana lamanzi uVusimuzi owavusa imizi yamanye amadoda. Namhlanje ngithi mangizovusa umuzi wakho. Namhlanje ngizosiza wena, ngizonqeda wena namhlanje. Yingakho ke ngithi mina stop taking morning after pills. Stop taking morning after pills. They are not doing any good to you. So manje ke uthola ukuthi awusanayo inzalo. Inzalo ayisekho, awusathola abantwana. Noma ngaba uyindoda, kuyenzeka lokho ukuthi wena uzivalele inzalo yakho. Kuyenzeka ukuthi wena ngoba wena uyalala, uhambe uyolala nabantu lala nabo. Uma uqeda ekseni bese ubathengela morning after pill. Lokho kusho ukuthi wena ubulele umntwana, ubulele inzalo yakho. Ngoba asiyithathe so namhlanje entambama wenza whatever oyenzayo. Sasa ekseni uyophuza morning after pill. So kuthethe isikhathi esingakanani sokuthi ama sperms wakho ahambe ayofika esibelethweni somuntu wesifazane. Noma wena muntu wesifazane kuthethe isikhathi esingakanani nokuthi ama sperms ayofika lapha yana kuleyo nzalo yakho esibelethweni sakho. Ngoba uma wena uhamba namhlanje uwenza lokho kwenzayo bese uphuze morning after pill. So kusho ukuthi wena ubulala lokhu ebese kuthi kuyazala ngaphakathi kwakho. So kusho ukuthi wena wenzile lokho kwenzile, then bese ke imbewu yahamba yafika la kumele ifike khona. Then ithi mase iqala ithi yanethezeka bese wena uyayikhipha, uyayiterminate. So asiqale la phansi. Idlozi uma wena uzolala nomuntu, idlozi libe selidecide ukuthi wena uzoba nomntwana womfana noma umntwana wentombazana. Idlozi libe selazi ukuthi wena uzoba nomntwana namhlanje. So wena bese uyakwenza lokho. Uthi ungakwenza lokho ukuthi ulale, then bese ke uyahamba uyophuza lamaphilisi wakho lawa morning after pill. Lokho kusho ukuthi wena so uphikisana nalokho okukhulunywe noma obekurejistwe yidlozi. Bese ke uyahamba wena so kwenzile lokho, izinto zakho bese ziyavaleka. Zivalwa yini na? Zivalwa yilobo mnyama obenzayo wena. Mawuyohlola bese kuthiwa kunegazi noma kunenganyana ekhalayo, kunenganyana ehlezi edlozini lakho la bomalume noma lasekhaya lapho uzalwa khona. So leyo nganyana leyo idinga izibani, leyo nganyana leyo idinga igama. Awuyazi nawe awunasho ukuthi kwenzakalani. Kodwa ke uma sewuthola umuntu ohlolayo uyakwazi ukuthi akwenze ukuthi ukhumbule noma uunderstand ukuthi kwenzakalani. Nawe uzokhumbula ukuthi vele kukhona isimo owake wahlangabezana naso sokuthi wena uphuze lezi zinto lezo. Ngoba manje izinto zakho sezivalekile. Uthola ukuthi asikuqala ukwenza lokho. Uthola ukuthi wena uhlezi wena uphuza morning after pill. Uthola ukuthi mhlambe wena uhlezi uthengela abantu morning after pill. Then wena inzalo yakho seyavaleka. Unama reasons wakho ayebo siyavuma. Mhlambe ulele nomuntu omunye umuntu. Mhlambe ke umntwana awumfuni ngaleso sikhathi. Kodwa edlozini kuyaregisterwa. Uma ulala already idlozi liyaregister. Uyazazi ukuthi unekhalo elilula. Uyazazi ukuthi ama sperms wakho agijima ayofika le emnqamlezweni abuye nomntwana. Then bese ke wena uyalala without condom. Then uzosebenzisa morning after pill. Better usebenzise i-condom, better uhambe uyohlela kahle emtholampilo. Ngoba ucreator wena ifu elimnyama phezulu kwempilo yakho. Namhlanje inzalo awusenayo. Namhlanje wena sewutholakala ukuthi kunefu elimnyama ohamba nalo. Idlozi likwatele, idlozi likujikele ngoba wena uye wabulala. Wena uye waterminate, wenza i-abortion. Bewungazi. Kodwa ke manje ngoba wena ukwenzile lokho ukuthi uphuze morning after pill,
kwaseke kutheminitheka umntwana obekahleliwe yidlozi. Izinto zakho ngeke zikulungele, ayikho into ezolunga, ayikho, kuzoba mnyama kuzoba mnyama kakhulu, whether bewazi noma bewungazi, futhi kuwesi makube bewazi. Kodwa-ke nanoma ngaba umuntu owesilisa, inzalo iyavaleka, ubumnyama buyakulandela ngoba kukhona umntwana oye wamkhipha wena, umntanakho. Nanoma ngazange akhishwe nguwe, vele umuntu wakhipha isisu sakho, umuntu wesifazane wakhipha isisu sakho wena ndoda. Lokho kuyenza ukuthi into zakho zivaleke. Uvusi Mabunda, umhlaba Mabunda omuhle akacela umuntu ubheka bonke bamcelayo. Le ngoma yeza TV. Cela bese subscribe, uyishare nabafowethu, nishare ngoba izosiza abantu abaningi. Sekaningi sihlangabezana nalezi zimo sokuthi umuntu waphunyelwa isisu, sokuthi umuntu wakhipha isisu. Kodwa thina umsebenzi wethu akuwona ukujaja. Sengithi manje mina manginisave, manginisize, nginazise ukuthi enye yezinto ezimoshayo ama-morning after, because uyalala ama-sperms ayagijima ayongena esibelethweni sakho ubese wena uyawakhipha ngendlela owakhipha ngayo. Kusasa uthola ukuthi inzalo yakho iyafa, kusasa uzothola ukuthi wena thiwa wena wakhipha isisu ungakwazi konke lokho. Mina ngitholakala eGymnastini ku-084 972 9634. Uvusi Mabunda, thokozana.